Emgwaqeni uthela wayeka u-N1 eLimpopo kushona abantu abayisihlanu kulezi insuku ezimbili ezedlule nokholele ekutheni uvalo isikhashana lomgwaqo kwathi namhlanje ekuseni kwashona abanye ababili ku-R37. Undunankulu wesifundazwe uDokotela Phophi Ramathuba unxenxa abashayeli ukuba babekezelelane emgwaqeni futhi behlise ijubane. Imagine a driver of a vehicle who just make a U-turn on a highway and a head-on collision with the incoming traffic, getting 5 lives lost, including an innocent baby who has got nothing to do with the driving. So our drivers, we are reckless on the road. E-Eastern Cape khona kushona abantu abathathu engozini eyenzeke namhlanje ekuseni emgwaqeni ungavamile ukuba matasa u-R67 phakathi kwamadolobha amancane iSimo neWhittlesea. Kubikwa ukuthi bashone bobabili abashayeli balezi imoto. Eyodwa ithungeleke ngomlilo yasha yangqonqa kanti bobabili abebephakathi bengakatholakali ukuthi bangobani. Unathi Bhinqoso ukhulumele zokuthutha e-Eastern Cape uthi kubukeka ingathi lengozi idalwe ukukhathala. Unfortunately, the occupants of this vehicle, we are unable to identify them. The one that has been bent because they were bent beyond recognition. We'll rely heavily on this young man and his relatives to be able to help us identify who those people were. But the other victim in the other vehicle was able to be identified yesterday already. UBhinqose uthi kulandela lengozi bazokwehlisa kancane ekuqapheni imigwaqo emikhulu bajule emigwaqeni esemadolobheni amancane njengoba kuyilapho okubanjelwa khona izinkonzo kanye neminye imicimbi ngesikhathi sePhasika. Kusenjalo eMpumalanga umphathiswa wezokuthutha uThula Sizwe Thomo uxwayisa abashayeli ukuthi awukho umgodi wokucasha kwabazophula imithetho yomgwaqo kulamaholide. Kanti eGauteng esikhungweni sabagibeli bamatekisi iWanderers ePark Station abagibeli bebengebaningi ngokulindelekile njengoba iningi ligoduka izolo ukuyodla amaholide ePhasika. Ukwenyuka amawala kukapetrol nodizili kuleli sonto kushaqise wonke umshayeli kanti izinhlangano zamatekisi zithi zisazodingida ukuthi lokhu kuzobathinta kanjani ekhikhini abagibeli njengoba besingakayinyusi imali yokugibela. Inkinga esibhekene nayo manje la ngaphandle emgwaqweni emagaraji sibhekana nenkinga because the big problem ngedizili nepetrol. Thina sikawakhuphula ama-price. Sizawubona masibuya kuma-Good Friday, we'll sit down and discuss saphendla saphuma nani ne-solution. Abantu abaningi abasasebenzi but nathi ngoba sibhadala ipetrol ne-diesel kufuneka sibambisane nabo kube khona esikufakayo okuncane. Ungabalimazi nathi singalimali.